very easy, bazalwane. Amen. Hallelujah. That's what we need in the house of God, because sibonga uNkulunkulu, bazalwane. Why sibonga uNkulunkulu? Hey, Nkosi yami, yes. Why? Yeah. Why do we have to thank the Lord? Isizathu sokuqala esenza ukuthi simbonge uNkulunkulu ukuthi ukubonga uNkulunkulu kuhle. Amen. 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 Ukubonga uNkulunkulu kuhle. Isona sizathu leso sokuqala ukuthi why do we thank the Lord? Because it is good to thank the Lord. Amen. Psalms 92 verses number 1. Hallelujah. Ngicela ungivulele ngokuba simdumisa uNkulunkulu, simbonga ngokuba kuhle. Yes. Uma umuntu ekubuza ukuthi why do you have to thank the Lord, it's because it is a good thing to thank the Lord. We do it because it is a good thing. Even umuntu nje emhlabeni uma umbonga, it's a good thing ukuthi coso lona kuwena uma umuntu ekubonga, e-appreciate what you have done, because thanking God is a good thing. Amen. So izinto ezinhle ke should be always be associated with us. Yeah. So simbonga uNkulunkulu ngoba it's a good thing. Cela ungifundele sima verses number 1, Psalms 92. Kuhle ukumbonga uJehova nokuhubela igama lakho wena ophezu konke. Amen. Kuhle ukubonga uNkulunkulu, kuhle ukubonga uJehova. Why sibonga uNkulunkulu? Ngoba kuhle. It's a good thing to thank the Lord. The second reason why we thank the Lord is because it is the will of God to thank him. Kuyintando. Uma simbonga senza intando kaNkulunkulu. It is the will of God to thank him or to give thanks to him. 1 Thessalonians chapter 5 verses number 18. Kuhle ukumbonga uNkulunkulu. Okwesibili, kuyintando kaNkulunkulu. So when you are thanking God, you are doing his will. So umuntu ongabongi is out of the will of God. Umuntu ongabongi unjani, bazalwane? Ngithe emsakazweni umuntu ongabongi mubi because usuke engenzi intando kaNkulunkulu. Ukwenza intando kaNkulunkulu, it's the second reason why we thank the Lord. Verses 18, 1 Thessalonians chapter 5. Kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Kuyintando kukho konke, ushilo umfundisi, simbonga ngakho konke. So in everything give thanks, because it is the will of the Lord. So if you don't dedicate your time in thanking the Lord, you are out of the will of the Lord. So senza intando kaNkulunkulu masuke sithi siyabonga. Ukubonga uNkulunkulu ngokuphila, it is will. The third reason why we thank God is because thanking God is the seed for more. Ukhona nomuntu opha ofike umuphe namhlanje into bese angabongi. Uzophinda nobuyele kuyena uzomupha futhi? Ngeke. So imbewu yokuthi uthole okunye okuningi ukuthi ubonge lokho nakho. Bazalwane, ake siyiyeke lezi ezingenzekanga. Asimbonge ngalezi ezenzekile. Because ukumbonga kwethu ngalezi ezenzekile, it will open doors, more doors for us. Thank him for what you have and leave lokho ongakutholanga. Because lokho ongakutholanga kuzobizwa ukuthi ubonga lokho ukutholile. Lokho ongenako kuzobizwa ukuthi ubonga lokho nakho. Ukubonga uNkulunkulu is a seed for more. John chapter 6 verse 8. uJesu uya kumfana uphethe isikhaftini. Kusho abafundi, but there is just a lad, there is a lad ophethe nje isikhaftinyana kade ezosidla. And lithi iBhayibheli uJesu mesithatha isikhaftini somfana esibeke esandleni sakhe. Lithi iBhayibheli wabonga, wabonga. Ngesikhathi ekubonga, it multiplied. Ukuthi kwa multiply ke esandleni noma kwa multiply kusephansi noma kusekuphi, but it multiplied. Verses number 8. John 6. Omunye wabafundi bakhe, uAndre umfowabo kaSimon Petro, wathi kuye, "Kukhona umfana lapha onezinkwa zebhali eziyisihlanu nezinhlanzana ezimbili. Kepha kuyini lokhu kwabaningi kangakanani?" UJesu wathi, "Bahlaliseni abantu." Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi ke amadoda, umumo wawo kungathi 5,000. UJesu wazithabatha izinkwa wabonga. Wayesezabela babehlezi phansi, kanjalo futhi nezinhlanzana njengokuthanda kwabo. Amen. Giving thanks, why do we give thanks? It's because giving thanks is the seed for more. If you want more, give thanks. Amen. Yes. Uma ufuna into eziningi, bonga lezo nazo. Uma ufuna umsebenzi ongcono, appreciate and respect and honor lo nawo njengamanje. Uma ufuna ukwanda noma ufuna izinto ezithile, bonga uNkulunkulu ngalezi onazo. Lithi iBhayibheli lomfana, it was just a skhaftin. But the moment uJesu appreciate what the boy had, it multiplied. Amen. So the secret in multiplication is to give thanks. Yeah. And how do you give thanks? Ayi Nkosi yami. Indlela ezibiblical zokubonga ukushila umfundisi okunye kwakho. That's why ngithi ngiqedelele intshumayelo yami. uNkulunkulu simbonga kanjani ke? Sesiyazi ukuthi why. Yes. How do we give thanks? We give thanks through testimonies. Amen. Yes. Ubufakazi indlela esimbonga ngayo uNkulunkulu. Awu Nkosi yami. Yes. Onendodana unani? Unobufakazi. So uNkulunkulu simbonga ngobufakazi bethu ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngo1 no 2 no 3. That's how you give thanks. Amen. Uma umile la kuthiwa kubizwa abanofakazi, kusuke kubizwa abantu abazobonga uNkulunkulu ngezinto azenzile kubo. So uNkulunkulu simbonga kanjani na? Indlela yokuqala yokumbonga ubufakazi. You don't declare only usekhaya the goodness of the Lord. You declare the goodness of the Lord in front of the congregation. Amen. Abantu bazalwane kuba easy bebesacela imithandazo for breakthroughs. But once uNkulunkulu wababusisa bangabe safinyelele ekuthenini babuye bazobonga. Webazalwane, ukubonga kuqedela ukukholwa kwakho. So your faith is not complete if you don't give thanks. Yeah. Cela ungifundele, I think amahubo 22 verses 22. Amahubo 22 verse 22. Omunye umuzi sethi, hayi mina nje nginamahloni. Angisiyo umuntu wabantu, yabo, ngathi angikwazi, but imithandazo kade ekwazi ukuyicela uma sesikufanele azoba uNkulunkulu, bazalwane, abe namahloni athi ngumuntu nje vele. No, fanele simnike udumo uNkulunkulu ngobufakazi. Please read verse 22. Ngiyakushumayeza abafowethu igama lakho, ngikudumise phakathi kwebandla. Ngikudumisa phi? Phakathi kwebandla, not ekhaya, yebo. Ubufakazi bubalekile kubongeni uNkulunkulu. Enye yendlela zokubonga uNkulunkulu ubufakazi. Amen. So uma kuthiwa abazobonga uNkulunkulu must jump first. Angisho mina ubufakazi bokuphakama, ubufakazi obuqhamuka enhlizweni ngempela ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngo1 no 2 no 3. Hallelujah. Amen. That is the first way yokubonga uNkulunkulu. Indlela yesibili yokubonga uNkulunkulu is to sing praises unto him. It's to sing praises unto him. To sing praises. Uphakeme, ungcwele. That's how you praise God. That's how you thank God. Sometimes uMoya oNgcwele uzokunikeza iculo ekungelona le worship team, elizoqhamuka phakathi emoyeni wakho elidumisa uNkulunkulu. Hlabelelani kuJehova ngokuba ihashi nenkweli yabo yalo uliphonso lwani. Lelo culo aliqhamukanga kwi worship team, laqhamuka ngento uNkulunkulu ayenza. Umuntu owenze lokuthile wathi, hey, hlabelele kuJehova ngoba ngimbonile ethatha ihashi nenkweli yalo wakuphonso lwani. Indlela esimbonga ngayo uNkulunkulu kuzoba ukuvuka kweculo. Mangivuka ekuseni ngithi ungcwele, kuvuka umhlabelelo engingawazi nami uqhamukayo. Shena khatheba sitha abantu banga understand mangathiwa ngiphinde ngisho ngingamusho, because uqhamuka phakathi ekubongeni uNkulunkulu. Indlela yesibili esimbonga ngayo uNkulunkulu is to sing praises unto him. Ngizomdumisa phakathi kwabafowethu, ngisho leli verse leli. I'll sing praises unto him. I'll sing praises unto him. Indlela yesithathu yokumbonga uNkulunkulu, because we are in a season yokuzobonga uNkulunkulu, is through sacrifice. Thanksgiving sacrifices. Amen. Huh? Amen. Le we offer it. Bazalwane, amaculo, we sing songs, but this one we offer thanksgiving sacrifices. Amen. Iminikelo engajwayelekile. Iminikelo engajwayelekile le yokubonga uNkulunkulu. Yabona nje bangihleli lapha phansi, uMoya oNgcwele nje uyangiconvicta uthi give a thanksgiving sacrifice. Amen. Give thanks. Yabo, into ye sacrifice giving noma ye seed offering, into yokuthi ngalomnikelo lo akuwona lo jwayelekile wesihle, lo ngubeka eceleni ukuthi ngibonga uNkulunkulu, anginandaba ukuthi ibudget yami izodisturbeka kangakanani. That is why kuthiwa it's a sacrifice. It's because you sacrifice some of your items on your budget for the Lord. We thank God through our sacrifice of giving. Amos chapter 4 verse 5: "I will offer a thanksgiving sacrifice. I will offer a thanksgiving sacrifice." It's not enough. Khona i-dimension that you will not tap in ngokumbonga ngomlomo kuphela, but fanele kube ne-inconvenience in your finances, yes, through sacrifice. Khona i-dimension ongakwazi ukufinyelela kuyo uma usambonga ngomlomo kuphela. Khona i-dimension ongakwazi ukufinyelela kuyo uma usambonga ngeculo, uma usambonga ngofakazi, uma usambonga ngamazwi kuphela, but there is a level that requires a sacrifice. I-sacrifice always goes hand in hand with prayer. Men always sacrifice. When they pray, they sacrifice. Sometimes you have to be inconvenienced, bazalwane, and feel discomfort because you have made a sacrifice. There are prayers that must be accompanied by the sacrifice. UCornelius 10, uthi mawufunda Izenzo 10, "Your prayers has been heard." Not only your prayer, your prayers and your giving. Yabo? It goes together. Uthi uNkulunkulu uthi imkhuleko yakho, Cornelia, neminikelo yakho. Khona iminyango ngeke ivule ukumbonga ngeculo. Ezovula ukuthi I've laid down my sacrifice. Cela ungifundele verses number 5. Nishise umnikelo wokubonga ngokuvutshelweyo, nimemezele iminikelo yesihle, nizwakalise, ngokuba nithanda kanjalo, bantwana bakwa-Israyeli, isho iNkosi uJehova. Uyabona, ihlukanisiwe. Khona iminikelo yokubonga bese bakhona esihle. The sacrificial offering. Amen. Amen. Sacrifice offering, umnikelo wokushisa nomnikelo wokubonga, thanksgiving offering. Hallelujah. That's how we thank or give thanks to the Lord, bazalwane. That's how we give thanks to the Lord, through sacrifices. That's a decision that you need to make with, "No, this is my sacrifice. This is my Isaac." Hallelujah. This is what I put aside for the Lord. Akusiko kweshumi, akusiko isihle, but it's my sacrifice. That's how you show gratitude. Lithi iBhayibheli ngekhathi zokugcina abantu boba abangabongiyo. It's very sad. Abantu ababongi. Luke chapter 17 verse 12. Ima ngiqala imessage yami namhlanje, yazana. Luke chapter 17 verse 12. Noma siqale ku-11 khona sizoyizwa kahle le ndaba ayinde. Sikhuluma ngemfihlakalo yokubonga, Mfundisi Malinga, imfihlakalo yokubonga. Kunemfihlakalo lapha ekubongeni. Kunemfihlakalo. Webazalwane, we must learn to appreciate the Lord with what we have. Because loko nako kuyi prayer items yomunye umuntu. Khona umuntu ofisa this opportunity that you have at university. Though you must learn to appreciate God with what you have, because lento nayo, that course that you are doing is a prayer item for a child somewhere when you are already there. Hallelujah. Luke chapter 17, ngicela ukufunda nje from verse 11, uzongifundela noSima. And it came to pass, as he went to Jerusalem, that he passed through the midst of Samaria and Galilee. We know ukuthi eSamaria kwakugcwele kakhulu abezizwe. Kunama mixed race eSamaria, eGalilee kwabaJuda, right? Okay. And lithi ke iBhayibheli wadlula ke. between Samaria and Galilee. As he entered into a certain village, mind you, akakatholi ithuba lokurest uJesu. Usangena eSamaria. Akalitholi ithuba lokuthi ahlale phansi, arefresh kahle, adle. As he entered a certain village, there met him 10 men that were lepers, not one, 10. Engalitholi ngisho ithuba lokuphumula. Naba bawu-10 beza kuyena. They were not just men, they were lepers which stood afar off. Bamela kude ngenxa yecondition yabo. Verses 14, verse 13. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. Have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go show yourself unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Eh? Ngiyithanda ke le apostoli. As they went, they were cleansed. Shuthi kube bayahlala baba ngeke baphulukiswe. As they went. Shuthi khona izinto ezingeke zenzeke uma usahleli. But as you go, as you wake up and do something, as you move, lithi as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God. Hallelujah. And fell down on his face at his feet, giving him thanks. Giving him what? Thanks. And mind you, he was a Samaritan. Amen. And Jesus answering said, Were there not 10 cleansed? Were there not 10 cleansed? But where are the 9? He is more interested in people coming back and giving thanks to him. He would not have asked this question if he was not interested in you coming back and giving thanks. And he said, okay, verse 18, and there are not found that return to give glory to God. Yabo? It's a concern for Jesus. They are not found that return to give glory to God. But save this stranger. And he said unto him, Arise, go your way, your faith had made you holy. Amen. Yes. I was just praying apostolally during the week. I think it was Tuesday or if not Monday. Getting Nkosi, what should I preach about on Sunday? What should I say to the people of God? Mungcolo vele nginika le scripture nje. Amen. Athi 10 lepers and I did bese ngisikhohle ukuthi sikuphi. I had to go and look for it. Uma ngisithola ngithi wow. Amen. Okay, mhlawumbe singafundi simanga because abazalwane they understood. Now, ngifuna sibuke lento bazalwane ukuthi these men were lepers. Babe nochoko. Balishumi. Kusho ukuthini ukuthi babe nochoko? Kusho ukuthi babe ngcolile. Babe defiled. Babe cut off from the camp. Amen. Babe ngahlanganyeli. Eh? Yazi ukuthi babe ngavumelekile ngisho ukudumisa uNkulunkulu ngoba babengcolile. Balishumi. Mhlawumbe babengazani. And babengazani ngempela mfundisi uNelisa because uma kuthiwa khona nowase Samaria uyena yedwa owaye umSamaria wayengena umJuda. And isimo sabo sabenza babreaka ibarrier yenationality neyokuthi lo umJuda lo umSamaria and labantu babengadlelani but inkinga yabo yabenza bahlangana. A common problem ababenayo yabenza baba bangani, yabenza baba associated, bakhohlwa ukuthi mina ngumJuda mina ngumSamaria. Because isikhathi esiningi izinyoni zohlobo oluyi-1 zinako ukundiza ndawonye. I've seen mina people bedefendana, not ngoba e right lo defendwayo, but because lo mdefendayo nawe uyazi ukuthi he or she is going through the same thing. Kukancane la khona kuzodefend umuntu egroupini engayenzi lento ayenzayo lo. I remember seeing story. Ngeke ngisisho somunye umfundisi wayengasamdefendi lo mfundisi lo, ethi yayingekho into embi eyatholakala kwi-scene of his accident, yabo, emdefend. And ngayibuka ngathi, no, yazi, ngisho emdefenda, kodwa uyabona ukuthi naye lento ayishoyo akayikholwa kayena. Now, these men, according to Leviticus 13 verse 44, lithi iBhayibheli, lithi babekade ngenxa yesimo sabo, ngoba uchoko, bazalwane, laludla umzimba. It was like a skin disease. Lalidla umzimba, isikhumba somuntu. Uma izodla isandla, ngagcina iphelile yonke leminwe. So labo bantu ke, luthi Leviticus, babesuswa, umpriest weba declare, no, ebadeclare ukuthi bangcolile, bese basuswe phakathi kwabantu. Uma ngathiwa kwakulesikhathi samanje, babeyiswa kwi-quarantine. Nayikhumbula quarantine? Kuthiwa for 10 days ungaboni umuntu, ukudla sokujikijelela kanje, ngoba nathi sisabe i-COVID. Babe kwi-quarantine labazalwane, and babehlaliswa ngaphandle kwekamu, ngaphandle kwesango. Uma kwenzekile kwasonde kuza umuntu ongazi, lithi iBhayibheli, uverse 45 lithi babememeza bethi, "Singcolile, singcolile," so that no man will come near them, because this disease was a contagious disease. Sasithelelana, uma esondele eduze kwakho, nawe sokubamba. So uyabona ukuthi ubungozi babukhona la kuJesu coming close to these men, because in the Bible, and they met 10 men. You can't meet somebody from afar. Kusho ukuthi uJesu waba nayo into yokusondela kubo, because when no man does not come close, Jesus always come close. Indawo ekuthiwa abantu abasondeli kuzo, uJesu izona lezi asondela kuzo. Yakhumbula sondela kuLazarus, sekuthiwa uyanuka, abanye sebehlehlile bathi uyanuka, but uJesu yena uyasondela. So these men, they were declared by the priest unclean. Ngisho noma usondela kubo, lithi iBhayibheli, lithi bazomemeza bathi, "Singcolile, singcolile." Hallelujah. So they took a posture of a mourner, yabona, umuntu ozilile okhalayo, and they will stand from afar ngenxa yokuthi bacabangela wena. Now, this matter yabo lamadoda ayishumi was above human comprehension or human understanding, because base behlulekile abantu and there was no cure for this disease. Now, lithi iBhayibheli, upon seeing Jesus, lithi iBhayibheli, they met him. UJesu uma esondela kubo, lithi iBhayibheli, bamemeza bathi, "Master, Master, have mercy on us." Amen. I want to talk to you this morning about different stages, or three stages these men angena kuzo until they saw a breakthrough. The first stage abangena kuso was a stage of prayer. Amen. Yes. Because they were in need of help. All 10 of them bakhala kuye. Amen. Master, yabona indlela abam understanda ngayo. They know who he is and they know what he is capable of. Bayamazi ukuthi ubani, okwesibili bayazi ukuthi angenzani. Because that is very important. We must understand, bazalwane, ukuthi when we understand ukuthi uJesu ubani, bese si understand ukuthi unamandla okwenzani. Oh. Now, uma bememeza, gogumfeka, "Master, have mercy on us. Master, help us. Eh? Master, have mercy on us." And it was easy to identify them because ngisho ingubo ababegqoka, babegqokiswe a certain garment ezokhombisa ukuthi bangcolile. Hallelujah. But when Jesus showed up, they could not keep silent, even though kade bazi ukuthi abavumelekile ukusondela eduze komuntu. Ukumemeza kwabo akwangasekona lokho ukuthi bathi singcolile, but bamemeza bathi, "Iba nomusa kithi." Bekudlula anybody, bazothi singcolile, kodwa uma ngesikhathi kudlula uJesu. Bathi yiba nomusa kithi. Awu bazalwane, ukumemeza kwethu akuhluke phakathi kokumemeza abantu nokumemeza uNkulunkulu. Mesamemeza abantu noma singamemeza sithini? Because ukumemeza abantu akuzosinikeza usizo, but once samemeza yena, indlela esimbiza ngafanele ihluke indlela esibiza ngayo abanye abantu. They could not keep silent. Now, it is not possible to encounter Jesus and be silent. Hayi, awukwazi bazalwane. Mawuhlangane naye kahle, uthi ohlabelelayo, "I will not be silent." Hallelujah. So they could not keep silent. Mawufunda uMatthew 8 verse 3, lithi iBhayibheli lo wayenochoko eyedwa, lithi he came to him ngesikhathi sephulukisiwe, lithi he came and worship him, weza wambonga, wamdumisa. As unclean as he was, he came and worship him. Wathi uJesu, "No, ngiyathanda ukukuhlanza." Now asibukeni ke this stage sokuqala se prayer. Number 1, bazalwane, this is very important. Baza kuJesu ngesibindi. Amen. Kodwa bazi kahle ukuthi ba declared unclean. But they come to him with boldness. "Master, have mercy on us. Have mercy on us." They approach Jesus with boldness in spite of their condition. Sometimes i-condition yethu, bazalwane, isenza sifile inferior. Ukuthi mina ngisahluleke, mina ngisahlula u1 no2 no3, noma usuya uNkulunkulu emthandazweni uzibuke ngalelo so le inferiority complex. Lithi iBhayibheli, ngakho masisondele ngesibindi esihlalweni somusa. That is Hebrews 4 verse 16. Let us then approach God's throne of grace with confidence, that we may receive mercy, ukuze sithole umusa, and find grace to help us in our time of need. Masisondele ngesibindi, ngazathi babekhothele ivesi ukuthi noma seabantu ababuthakathaka, because uchoko luwenza ukuthi umzimba ukhandleke, but noma sibuthakathaka, we still have a voice to shout. Noma singenamandla physically, but we still have a voice to shout. Noma ngibuthakathaka, ngisahlulwa into ezithile, but I still have a voice to pray. Noma ngingenako engikufunayo, but I still have a voice to shout and say, "Master, have mercy on me." These 10 men, they approached Jesus with boldness in spite of their condition. Do not allow your condition. Ungavumeli isimo sakho sikudefine ukuthi wena ubani kuya uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli masisondele ngesibindi esihlalweni somusa. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Alibonke igama lenkosi. Isibindi neconfidence of knowing that God is your father Amen. and you are his son. Yeah. Ungavumi usathana kurobhe ukuthi ngoba wena usahluleka, ngoba wena u1 no 2, abanye bazi babuke i-background yabo. Do not let that stop you from approaching God. God is your father. Igama elithi father lisho source. Sho ukuthi he is the source of your life. He is the source of your strength. Your strength is found in him and him alone. Amen. That was the first stage abadlula kuso. Bakhohlwa i-inferiority complex ukuthi isimo sami asivumi ukuthi ngiye kuJesu, isimo sami. Niyalwazi nje udaba, kunomunye wathi niyasazi isimo sami, niyasazi isimo sami. Uyabona, was embrace isimo kwabesakhe, isimo sokuthi anginalutho, because one of the reasons and causes of inferiority complex is family of origin, kuthi mina hayi ngazalelwa ukuthi nokuthi. Yabo, uma ungachecka isizathu esenza ukuthi abantu babe ne low self esteem, one of the reasons amakhaya baphuma kuwona. Ngesikhathi bekhula, omunye ujwayele ukuthi athi makho, "Ye wena slim, ye wena, you won't mount to anything, ngeke uzube yilutho wena." And leyo nto iyayehlisa i-self esteem, yabo. Amen. Izimo esikhule ngaphansi kwazo. So these men babe nesimo sokuthi they are declared unclean and ukuhlangana kwabo nabanye abantu akuvumelekile. Hallelujah. And labantu, bazalwane, abakhuliswe ngale ndlela engishoyo bayakwazi ukuyithatha lento baye nayo kwi-adulthood yabo, azibone njengafanele, azibone nje yena e less important than other people. But these men, these 10 men, bangena kwi-stage sokuqala sokuthandaza: "Master, have mercy on us. Master, have mercy on us." Bazalwane, we need to pray prayers that are specific and strategic. Be specific to what you are praying for and know that you are approaching not a stranger but your father. God is your father. That is the first stage abam-approacha ngayo uJesu lo, ukuthi no, sibabonile bebaningi beza, sabadlula, sabayeka, but this one asikwazi ukumyeka because ukuphila kwethu nokuphulukisa kwethu kukuye. Amen. Hallelujah. Amen. Have mercy on us. Oh, yes, Lord. Isimo sabo noma indlela ababeyiyo yabahlanganisa, yabo, bafoma a corporate prayer, bafoma umthandazo wabantu abaningi, even though bevele endaweni ehlukene. I've said that, but ba-address uJesu master. Le gama lithi master lisho overseer, lisho teacher, lisho a commander. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. So they cry to Jesus, cry to Jesus. Bazalwane, asikhale kuye because he's got an authority, but help us, forgive us. Yayiza indlela abakhala ngayo: have mercy on us, help us, attend imeko yethu. Mind you, asikhumbule, asibheke lo, bazalwane, they are all involved in this, yabo. Ngesikhathi besathandaza, they are all involved in prayer. And the second stage, it's stage of obedient faith. Ngesikhathi bethi yiba nomusa kithi, lithi iBhayibheli uJesu wavele wathi, wangakhuluma nesimo sabo, wavele wathi ngoba uyabazi, wavele wabakhothela umthetho: hambani niyozibonakalisa kumpristi. Amen. Finish. And lithi iBhayibheli, as they went, they were cleansed. As they took action, they were cleansed. Ngesikhathi beqala benyakaza, it's ngalesikhathi, oh bazalwa, ingalesikhathi they acted on faith, they acted upon the word that was spoken. Bathatha ukukholwa kwabo, baresponde ezwini abanikezwe lona lokuthi iyani kumpriest, and they did not question. That is the second stage, the stage of faith. They all set off at once, bathi noma kuthiwa akasithintanga, but we are going there. Hey bazalwane, he spoke and they responded in faith. Their healing required some action. Lithi iBhayibheli, as they went. Yazi ukuthi imeko yakho sometimes ayidingi ukukhuluma. Imeko yakho idinga ukuthi uvuke ekuseni uthi, "I'm tired of being tired. I'm tired of being comfortable. I'm tired of being sick. Every now and again I'm sick. I'm tired of not being employed," and start taking your phone and applying. Lithi iBhayibheli, as they went, they were cleansed. Kunezinto ekufanele ungavumi ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma nawe bese vele uyithathe ngomlomo nje, fanele usukume uthathe uaction. Lithi iBhayibheli, as they went. Ukube mhlawumbe bahlala, babengeke baphulukiswe, but they responded all at once by faith. Faith is the substance of things hoped for. They were hoping for their healing, but it is the evidence of things not seen. I-evidence yabo, i-faith yabo yaba ufakazi bokuthi bareceive ilizwi elishiwo. Hey, ngiyabamagina bazalwane, as weak as they are, bahamba beyishumi, kungazwakali nokuthi khona abantu abanyathelayo, because sometimes umsindo ke kuzuzwakala uma usaqala. When you act upon the spoken word, uma uzothatha ukukholwa, sometimes akuzobonakala lento othi uyazama ukuyenza. Bazothi wele zindonga ayivusayo, kungafika impungushe nje, zifike ziyincikele kuzo bese ziyawa, because akakabonakala siya kuba yikho, kodwa uma ebonakala siyofana naye. They acted upon faith. Upon the spoken word. Mina ngizothi phendula ngokukholwa ezwini elikhulunyiwe. Lokhu uNkulunkulu akuthembise kona, responda by faith. The word they heard was of no value because they failed to combine it with their faith. Baqala basukuma. Khona into ezike zenzeke mawusazikhuluma nje, ekudinga ukuthi uvuke uthi ngiyakhona, ngiyayenza lento. Hallelujah. Now as they went, they were cleansed. Ukusebenza kokukholwa ke loyo. Uyazi ukukholwa, bazalwane, kunemsebenzi. Lithi iBhayibheli ukukholwa okungenamsebenzi kufile. What is the use yokuthi ngithi nginokukholwa, ngifuna umsebenzi, kodwa angiwa-check ama-post, angiye e-library? Ngizowuthola kanjani, bazalwane, umsebenzi? I'm just making an example. What's the use yokuthi ngithi ngine-faith yokuthi ngizophasa, but I don't start? Nala madoda ke, bazalwane, they put their faith at work upon the spoken word uJesu alikhulumile. Ithi iBhayibheli mufunda Romans 10:17, faith cometh, ukukholwa kuza ngokuzwa. UJesu wakhuluma, bezwa. That's the second stage. Wakhuluma uJesu izwi, bezwa, kwasukukholwa kwafika kubo. Ukukholwa kusho ukuthi kuyayazi i-direction ne-address yomuntu ozwe izwi. Kuyalinda kubona ukuthi uyalireceive yini. Lithi iBhayibheli faith cometh by hearing and hearing by the word. Izwi nokukholwa works together. Lithi izwi hambani niyozibonakalisa kumpriest. Bahamba bonke ngazwi linye. That is the second stage. The last stage, it's a very critical stage, the stage of thankfulness. Akusibo bonke abafinyelela lapho, akusibo bonke abafinyelela leso stage. When I started, I said thankfulness completes your faith. Ukukholwa kwakho akuphelele uma ungabongi. Lithi iBhayibheli as they went, bezwa bonke ukuthi baphulukisiwe. Mfundisi, bezwa bonke ukuthi baphulukisiwe, kodwa indlela abaresponda ngayo ekuphulukisweni kwabo ayifani. This one man who is a Samaritan, lithi iBhayibheli he turned back when he heard, uma ngesikhathi ezwa, I'm getting ready to pray, ngesikhathi ezwa ukuthi usephulukisiwe, wangabuka abangani bakhe abathi no, thina si-obedient, sibambizwi lokuthi siya kumpriest, sibambizwi thina lokuthi lento yenziwa kanje, noma uNkulunkulu esefuna ukuyenza ngendlela entsha. Lithi iBhayibheli this man, he turned back, wabuyela kuJesu. Mayefika kuJesu, wamemeza ngendlela engaphezu kwendlela abamemeze ngayo kade besathandaza. Abazalwane, ake siphakamise amazwi ethu ekumasibonga ngaphezu kokuba siwaphakamisa kade sisacula, kade sisacela. Kunabantu abamemeza, bathandaze baze bakhale ngesikhathi besamcela uNkulunkulu, kodwa mesembonga 2 minutes, "Baba, ngiyabonga, amen." Lithi iBhayibheli this man, when he received his breakthrough, wahlabelela wathi akuvumi mangithule, ha, akuvumi mangithule. Wagijima weza kuJesu, wababuka laba bawu-9 bahamba. Lithi iBhayibheli mayefika kuJesu, wamemeza and glorifying God. He gave thanks to the Lord, he glorified God. UJesu wamangala. When I started, I said uNkulunkulu ukulindele ukuthi ubuye uzobonga. Uthi uJesu before nje azama attend, were not 10 men that were cleansed? Uyabona ukuthi uJesu interested ekuthenini uyabuya nozobonga, interested. Wangeke aze abuze ukuthi bebalona nishumi, wezomukela lo yedwa khona, kodwa ngenxa yokuthi uyasifuna ukuthi sizobonga. Lithi iBhayibheli in the last days people will be ungrateful. Only this man came back. He had a grateful heart that knew that it is gratitude. The gratitude is the highest duty. Ukubonga is the highest responsibility and our duty. Ukubonga uNkulunkulu is the highest. Thank God for your family. Thank God for your mother. Wayengahushula, wayengakhipha. Thank God for your family, for your children. You must thank God for people abalethile empilweni yakho. Thank God for your husband and for your wife. Thank God that you have an opportunity to study. There are people that seek that opportunity. Thank God for the job that you have. Thank God, give praise unto Him that you have an opportunity to take your phone and say, "Ma, I need money." You must appreciate. Thank God that you still have both parents. There are people abadinga nje uthando lukamama. This man went back to Jesus. And the Bible says he gave thanks to him. He gave thanks to him because he understood ukuthi gratitude is the highest duty. His healing and his breakthrough has brought him much near Jesus than these other nine. Isibusiso sakhe nokuphiliswa kwakhe kwamenza ukuthi asondele kakhulu kuJesu ngaphezulu kwalaba abawu9. Mina ngisazi lesibusiso esikuhlehlisayo enkosini. I am busy. I'm busy. No, when I get time, and kuvele kwehle nesingisi ke uma sibe busy abantu. No, I will try. But when he was crying out, "Master, help me." When he has been helped, "No, I will see. I will see." Thanksgiving is our highest responsibility and duty. You owe it to God to give him thanks. Huh? He understood that isibusiso sami must draw me near Jesus than before. Than before. Ah. Hallelujah. Laba abanye, it pushed them away. They got healed and they pushed away. Hallelujah. Abazalwane uNkulunkulu mase babusise ngemoto, ushilo umfundisi uthi eka Jesu. No man, ish mfundisi yazi I had to leave earlier than everybody else because I had to go somewhere. I had a meeting. Kodwa kade esakhuleka la ube besala azabe wokugcina. I will try. Kusho laba abawu9. Don't be the nine. Don't be the nine. Tell your neighbor and say, "Don't be the nine. Don't be the nine. The ungrateful one." Hallelujah. This one, they were pushed away from him. Ukubonga kuyasondeza kukwenze uthole more. Let me close with this. This man, oh, angiqale ngalaba abawu9. They received their healing. Bahamba. But this one wathola nensindiso. uJesu ngeke athi ukukholwa kwakho kukusindisi. Akakhuluma about physical healing lapha. He speaks about eternal life. Because ababongayo, they get more. The more uyile kuyena uyobonga, it's more doors are being opened for you. Huh? Kobonga ngani enkosini ngingenalutho. Loya lutho, loya ngingenalutho akusho ukuthi you don't have anything to thank him about. But kusho ukuthi what I have is not enough to thank you. What I have I will give unto you. So because I understand ukuthi ukuze ngithole more kumele ngizobonga lokho enginakho. Ukuze ngivulekele iminyango emikhulu kunale evulekile fanele ngizobonga lesivulekile. Ukuze uNkulunkulu angenze lokungcono kunalowo enginako fanele ngiappreciate lokho asenginikeze khona. Ngithi we uNkulunkulu angakayitholi imoto engiyifuna, but I appreciate you with leso unginikeze yona. This man opened doors for him to get salvation and Jesus is amazed. Where are the other nine except this stranger? He was not part of the house of Israel. But he break boundaries with giving thanks. What I will enter his gate with thanksgiving in my heart. I will enter his court with praise. Noma bengekho abanye abazobonga noma ngaba ngedwa kulayini wokubonga. Ulayini wokubonga u-empty kodwa ulayini wokucela uphuma uyofinyelela emnyango. May you not be like the nine. May you not be like the nine. May you be grateful with izinto ey'ncane. May you be grateful with what you have. May what you have propel you or compel you to say, Baba, ngiza kuwe ngiyakubonga lokho enginako. I may not have a mansion, but I thank you that I have a shelter. I may not have a billion paying job, but I thank you that umhla ka-15 noma ngomhla ka-30 iyangena imali. I may not have reached the level engifuna ukuya kuyo, but le ngikuyi-level izongenza ukuthi ngisondele kuwe kakhulu. Thank you, Jesus. His voice, this man, was more louder than him when he was asking. May your voice be louder when you give thanks. Hallelujah. He humbled himself by falling at Jesus' feet. Verses number 16. Wazithoba. Isibusiso sikwenza ukuthi uthobe. I-healing yakhe yamenza ukuthi wathoba. Lithi iBhayibheli, God hate the proud but give grace to the humble. May we be humble when the Lord blesses us. The other nine were now out of the picture. This man was a Samaritan. God is interested in your thanksgiving. Abantu ababongayo bavula iminyango yezinye izinto. Ubani ongapha umuntu ongabuya azobonga? But you get encouraged when somebody comes back and say thank you. Amen. Hallelujah. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Please read with me as I close. Numbers 21 verse 4 and 5. Numeri chapter number 21 verse 4 and 5. Masutholile cela ungifundele. Sibona uIsrael ecomplaina engabekezeli ekhombisa ukungabongi kuNkulunkulu obakhiphile eGibhithe ezweni lobugqila wabanikeza inkululeko, but they are ungrateful. Iyini yona le lokudla okululana? Ungrateful people. Please read verse 4. Basuka entabeni yaseHori ngendlela yolwandle olubomvu ukuba bazungeze izwe lakwa-Edomi. Inhliziyo yabantu yaphela amandla ngenxa yendlela. Abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose bathi, "Nisikhuphuleleni eGibhithe ukuba sifele ehlane na?" Ungrateful people, they will always complain. Hayi, uNkulunkulu nje mina akanginakile, mina uNkulunkulu akanginikile 1 or 2. Uyakhohlwa lokhu iloku anikezwe khona. UIsrael ucomplaina about useless things, about useless things. Wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu bakhululile ezweni lobugqila wabanikeza inkululeko. May we not be like these people. May we develop a grateful heart. Thank God for your pastor. Thank God for your church. Thank God for the school. Thank God for everything. Imithandazo yethu kule nyanga engathi ngasho njalo. Can we rise on our feet?